Wena ntombazane, wena Jacinta Mangobese, uyangihlekisa ngoba uyathanda shemu ukuzenza engathi like uyisilinyana, uyathanda ukuzenzisa. Yabo, kafuphi nje uyathanda ukupretenda noku-actor. Uya-understand ukuthi ngithini sisi wami? You are the one enithenga umhla ka-30 mina nobe nishaya abantu. Musuke ukuphika lokho nabangani benu. Although kungashongo wena, cha shame akushongo wena, lokho ngisakusho nami akushongo wena. Kodwa obhululu bakho ibona abathenga umhla ka-30 zikaJuni bazobe beshaya abantu. Akhona amakhomenti la kwi-social media, sizohamba phela sewahudula sewalanda. Bathe bona indoda nendoda kuzofanele iphathe isagilasayo esinebhawudi phambili, bafake imaski ebusweni. OKing Zoso abangashuthi ngomhla ka-30. Kuzobe kuyimaji leyo, ngitshele phela ukuthi kuzobe kuyimaji. Uphakela umthakathi kade sentabeni lapha esho yena ukuthi lokho kungama-Nigeria ikona kuhalela kakhulu afuna ukukushaya lokho kungama-Nigeria, kuthi my God oh, my God oh, abekushaya uqholo akushaya umqala lokhu kubhonga engathi lokhu njani engathi inja. Uyena kade esho leyo video le ikhona la igcwele yonke lezi nkundla zokuxhumana. So manje yindaba manje nenza abantu isilimo. Challenge-ani system njengoba nisho i-challenge impela ke system umsana ukubaleka nithi niyakunibalekele ngegama lokuthi ngeyi-30 nizobe nimasha. Le march le yangomhla ka-30 bonke abantu bayazi ukuthi kuzobe ngayona imarch kobe kuliwa, akekho ongakwazi lokho. Ngisho isilima siyakwazi, ngisho uhlanya iphara liyakwazi lokho ngomhla ka-30 kobe kuliwa ngomhla ka-30. Inini kade nikusho lokho nobhululu benu, not wena obhululu bakhe ibona kade besho. Omunye ngaze ngalalela ngisho ivoice clip yabo wathi manje sebefanele bashiswe labantu badutshulwe ngoba manje abezo. Enye nje yama voice note ekade intanta la. Msana ukwenza abantu izilima Jacinta. Ngomhla ka-30 akekho ongazi ukuthi nina nifuna ukusungula impi. Akekho ongakwazi lokho. Musa nje ukwenza abantu izilima. Sibadala kabi masiba ngaka. Ngiyabona manje ukuthi izinsuku ziyasondela kula. Vele abantu bokufika ba-prepared futhi especially laba bangamaSomalia nalaba base-Ethiopia. Hayi ba ready shame, angifuna ukuqamba bona nje ba ready. Uyabona futhi indlela ama-tuck shop abawavula ngayo ngenkani nezitolo zawo bawavulela ine confident ukuthi bafuna niqale. Mina nje khona nje ongitshelile nje la engeke ngize ngisho amaSomalia uthe nje vele into esihlaliswe ukuthi sifuna vele niqale lento enifuna niqale. Bashini phela bachazile. So musukwenza abantu izilima